UDumakahle ukhombise ubudoda nokwamela amazwi akhe ngesenzo sakhe. Sawubona siyakwamukela kanti ukubingelela yini mathini wacebisa ngaphansi kwayo-ke iGolova TV lapho khona-ke sikulethela ehamba phambili ngalesi sikhathi. UDumakahle kubuka kumhambela kahle kakhulu kanti nendlela futhi enza ngayo ubukeke walandela amazwi akhe, akalandeli ukuthi ubani utheni. Njengamanje njengoba kubukeka engathi unabaphathi abaningi ngaphansi kwegama lakhe. Kanti-ke usesayidini laMthandeni aphinde abe sesayidini loGay Mfowengcobo, ephinde ezoba sesayidini laKhuzani. Kanti isayidi lakhe-ke uMthandeni ulithathe ngokwanele ngoba-ke kuthe uma kufika isikhathi lapho khona-ke kuveza la amandla uMthandeni naye-ke uGay Mfowengcobo yena wasesebenzisa awakhe amandla lapho khona-ke athena yena-ke akezukuya kuyo yomibili imicimbi ngoba-ke sekunomba akayanga-ke kwaMthandeni obuse-workshop. Njengamanje-ke siqinisekisa khona ukuthi-ke akezukuya futhi nakomcimbini wombuso wamaciko njengoba-ke eke waphosta-ke ukuthi-ke imicimbi ekuyiyona azoyihamba nabantu asebengaqala bethenge amathikithi ayo ile ayifakile ibukeka kanje. Kanti-ke iyona-ke igcwalisa picnic laphana-ke kuzobe kumcimbi kaKhuzani, kuphinde kuzoba umaskandi festival laphana-ke uzobe unge-1 October, kuzoba i-N3 ubumbano maskandi festival, kuzoba i-Sasco maskandi festival, iyona-ke iKlipfontein Dam maskandi festival lapho khona-ke uDumakahle athe ngicela sihlangane kule micimbi, ngizobe ngikhona ngizonipha i-performance emnandi, ngicela sithole amathikithi silibangise khona, #maphathefika, #iphathas lesizwe. Awona-ke amazwi aDumakahle lawa edlulisa-ke kubo-ke ingxenye yabalandeli bakhe kuyibona-ke abantu abathanda umculo wakhe nabantu-ke abazobe bekhona emcimbini. Uthe uyanxusa kakhulu ukuthi bethenge amathikithi, wawushiya ngaphandle-ke umcimbi omkhulu wombuso wamaciko lapha khona-ke ebekukhona izithombe zakhe nasi laphana ngezansi kwaKhuzani ney'ngane zoma noma ngenhla kwamfalabo nabafana bakaMqhumeni lapho khona-ke uDumakahle afakiwe emcimbini kwaqinisekisa ukuthi ungomunye wabaculi abakwi-poster. Mina ngane yakwethu angifisi ukwanda kakhulu, ngifisa ukwazi ukuthi-ke wena ucabanga kwakho ngabe ucabanga ukuthi uDumakahle uthenga amehlo abantu noma uthenga amehlo esayidi laMthandeni-ke kodwa kubukeka eneqiniso. Mina ngizocela ukuthi usubscribe, sengiphuma kanje, ngiyabonga.